ulibuza. Ungakhohlwa phela ukusubscribe ukuze ungaphuthelwa noma benini mangifaka ama-video ahlukahlukene ku-YouTube wethu. Ukuphupha umuntu omaziyo eshada, lelo phupho ngabe-ke silibiwe ukuthini? Libiwe ukuthi kuzomele umazise ngokuphuthuma noma ngithi ngokuphazima kweso, umkhulekise ngoba lelo phupho liveza isifo. Kunesifo esimlandelayo noma-ke esingase simehlele. Ngakho-ke kuzomele eqaphele lowo muntu, kumele nje umxwayise. Futhi kungenzeka ukuthi-ke libika ingozi kuyena, ikakhulukazi-ke uma ewumuntu ojwayele ukuhamba emgaqeni isikhathi esiningi noma-ke ehamba ngemoto. Kuzomele-ke umazise ukuthi akaqaphele ngoba angathi khona ungahambi kahle empilweni yakhe. Usungabuza-ke nawe ku-comment section umbuzo nawo, ngizobe sengikwenzele yakhe video. Nisale kahle.